wrong with the ibu phansi? Awusuka nini madoda? Bafowethu niyaphila. Niyaphila. Niyaphila ngempela. Umnandi kusabona ubuhlungu usala kahle bafowethu. Sekuphela i-HR sesihambe. Senzenjani? Njani? Alizwa? Impindeke lapho. Okay, boss. Come on. Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel igama lami nguvusi mavusana intatheli edumile kube injabulo ke lapha kumthandeni ngenkathi ke ecelwa impinda ke lapha emcimbini kade umkhulu ngalendlela eyisimanga lapha akade kwaximba ke lapha wenganze lo mcimbi bekumcimbi ke lapha ke weqembu elisha ke liholwa unomzane Jacob Zuma wayengumongameli we-ANC njengamanje oseneqembu ke lapha ukuthiwa ke umkhonto wesizwe ke lapha wenganza kwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ke sidibana lapha kwi-comment section ngezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mamusha ngiyacela wenza okulungile uqinisekisa subscribe ngizana phela ukuze uzohlezi uthola njalo ke ama notification masiposta i-video entsha se-channel isebona.